Yabona sithando sami, ndiyacinga into yobana namhlanje kuzawufuneka ndincokole kunye nalo mama undinceda endlini, azame alungise isidlo sangokuhlwa njengoba ke siza kutya sobabini, angalibali kodwa ke ukufaka izinto ezinezakhamzimba. Sodla sobabili kuphi? Hayibo, anamzi kanti kuba. Oh, mina ngikhona ngihamba nakwampela mina ngishadile, ngeke ngikhona ukulala nalowo muntu. Hayibo, Masex. Mdlalose, kusiphi umthintaphi ukuzathanda? Bayasephulela kakhulu. Unosisi wakhe. Mababa usisi wakhe soqile. Mdlalose, uyabona wena awukhumuke mahhala. Uyindoda. Lalela. Kungenzeka ngidinga umthinto uSipho. Menzi, kahle kahle ufuna kuthi ngente njani? Ngihambe ngiyeka inhlitiyo ngiyise kanye nalo mntwanakho. Oh, sengiyabona. Kodwa uthembe ukuthi ngiyakholwa ngeke ngize ngisikhokhele sisu. Cha, ungahambi. Ngicela uhlale. Ngihlale. Ngihlale mina ngibukana nawe ubhizi uthandzane nebafele kwati labanemabhadi. He? Ngikhicitane nebantwana ke mina. Ngibe silima. Sekunakele vele. Mancane kakhulu amathuba okuthi ngithole okaMnisi. Njengoba izinto sezenzeke kanje, usezothatha ubongoza. Manje wena utawenta njani? Ngizoqhubeka na. Mbono, Luthuli. Kunjani? Eva. Le nto yakho ukuthi njalo nje uhlala nanomthetho. Wena wabona indoda landelwa zimpukane yebhosha. Ayikunikezi igwelo ukuthi ukhona nami kanjani. Ubothi wena station commander Luthuli unjani? Station Commander Luthuli. Unjani? Nginjani uma ungifaka embizeni? Uyini noNtshangase? Eva mntanami. Ngiyindoda mina. Ukuthi uNtshangase kule hlobo lesomizi akudabekale mina. SeMzansi Afrika la wonke umuntu unamalungelo. Angidlali njalo. Ngibuza iqiniso. Kahle kahle umsesho oyimele noma uyisicashana sikamthetho? Ngiyilokho ocabanga ukuthi ngikho. Wena ucabanga ukuthi ngini? Yalabo mshushisi mbumbulu nawo umsebenzi wakho. Uma mhlawumbe umuntu asekunika le nto niyifaka emakhaleni. Mbono. Yabona inyoni indizela phezulu kodwa amanzi iwaphuza phansi. Ngizocela ungisize ungiyeke ngezaga zakho. Ngamanye amazwi uchaza ukuthi ngiyinyoni mina. Engizokutshela khona ukuthi ngeke ngiphumule ngingakakuqumbi phansi. Hhayi mntanami, ngikufisela inhlanhla. Ngiyayibonga inhlanhla ongifisela yona. Mbono. Eva. Ngcono. Awu, kodwa mntanami savakashelwa nguwe ngane yami kwenza njani? Khululeka akukho lokubi emvuleni. Eish, andi ngiyolanza phakama manje ngithi ngcono ukuthi ngidlule ngokuhlola. Oh mntanami. Okay, awu into enhle ke mntanami. Uhlala hlala ukhumbule ekhaya. Nathi sidlala isithukuthezi nje kodwa kubona ekhaya bayaphila mntanami. Bayaphila. Ngiyabonga baphilile. Awu kuhle ke. Ungekuhamba kahle. Ya, awu siyabonga ke mntanami. Uhlala hlala uvele phela. Ungilethele nomzukulu wami uphakama. Ngihlala isithukuthezi kanjani la? Ehhe, nathi ufika nje ukunyakaza banga umsindo. Ehhe. Namletha andi nami ngike ngiphumule nje ilanga linye Ehhe, nje. mlethe kimi. Ngafa inhloko. Ngimazi kabi uyahloba. Kodwa phela usedinga thina-ke izalukwazi sibuye sincinze phela mese kubheda kakhulu. Hawu ngiyajabula mina ngisaphila mntanami. Ngiyabonga Mvuleni. Ehhe. Hey, andangihlali bengicela indlela Mvuleni. Oh, okay, hayi ngiyezwa ke mntanami. Awu, nawe usuhlala isikhathi esincane kangaka. Awu, Ngawubuya anti. Oh, hayi, kuyezwakala. Uhlala uvule, uvele impela nkosi yami. Nyamusa, lana kunezinto eziningi ezenzakalayo. Hayi Mapholoba, awuze nendaba ngeze nendlebe. Kade ngibhekisisa lana. Ngithola ukuthi bukhona ubudlelwano phakathi kaNtshangase nomkakho. Uyazi lo mfazi angazi ukuthi ufuna ukubonani. Uyazi lo mfazi ngimenzele yonke into. Yona ndlela ngibonga ngayo la, ngoba ngibonga ngeplate lenhle. Njengamanje babheke kwaNtshangase. Hayi. Kodwa angikakazi ukuthi bayokwenzani. Kuzofanele simlande. Umngama angikwazi kulobolela amanye amadoda. Baba, ngivumele ngimdabulise amafu. Hayi, ngeke lokho kuzongifaka enkingeni, kuzongidonsela amanzi ngomsele lokho. Baba, lo muntu mina ngamsusa ngaboni lutho ukuthi kwenzakalani. Baba uyangazi mina. Ngiyacela. Udla imali yakho lo muntu baba. Ngiyeke ngimsuse. Hayi, kungcono sambeni. Solanda umkami. Emzini wami nje. Home sweet home. Hayibo, phakama. Mind your steps. Hayibo lo mntana. Awu, ngobani laba? Ngizobona ngicela. So, sengibuyile. Hey, sesibuyile mkhulu mhlambe kahle. Nisele kahle. Hayi, siyancenga. Hawu, awusho mkhulu wami. Uphi lo mfati waseNasipoti? Ngimhambisile. Ubona bomncane. Sawubona sisi. Ma baby. Ma. Hamba khona uniform sana sama kithi. Yeah, hamba khona khona ne. Mate. Bangitshela ukuthi umhambisele umfati wakho ngokuqala ngokuthi awungena mina. Kumele ngabe ngisumsile ngoba vele angifuna la ngihambe khona. Mkhula wami, uma ngabe kunemuntu ekuthiwa ngangena mina, kudabe kungumusa. Ngobani? Menzi wena awukhulumi. Yonke into ukhulunyelwa uNyambosi. Akukho nje lokhu akukhuluma ngakuva mina. Kanti khululeka-ke. Vele sengisithathile isinqumo sokuthi ngiqhubeke nayo udeketile. Vele usezokuma wengane yami. Ngiswele emafahlawane mkhula wami, ngangiyagiya nje manje. For the first time ukhuluma into lenengqondo. Ngoba uhlale uhema njalo. Hayi mkhula wami ngiyakubongela. Cha uthathe isinqumo esihle impela. Ngizawuthi imnandi. Ngaphumula mshela. Hey, wachebeteni. Cabanga ukuthi uyaphi. Lalela mfana ngizogunda lentshebe yakho ngomthofu mina ngeke uzobelieve sa. Kashongwe. Oh, samsekhaya. Yabona ke mthetho. Yabona ke. Inqonde iqhude liqabela iqhina leyo into ithethayo. Akayindawo. Siyavana? Akayindawo. Leyo into uyithethayo soze yenzeke. Lala Ntshangase. Angizela ngizoqophisana nawe la. La ngizolanda umfazi wami ngamlobola ngenkomo zami man. Akundiva ndithini kuwe? Ndithi kuwe akayindawo, akayindawo nami. Hayi mgazi, ngiyahamba mina. Uyezwa ke mlisa? Hayi jonga apha ngakulinga uzongqokola wena. Uyahamba washona. Khuzeka wena Chuck Norris. Chuck Norris nyowe. Ntombi. Baba. Sambe sekhaya. Uyahamba njani? Lalela la mfana wami. Wena mfana wami ngakulinga uzibamba ngempela phela emehlweni ngoba uzonya. Nye. Wena kithi. Akazi inkunzi yakhe isho amathole isibayeni sayo. Sodibana. Kwela ke. Khona ngabe. Vaja. Jabeko. Sibangela umsindo nje. Efleyita nenkunkuma kwami. Bastard. Umsindo Jabeko fire. Mur. Balandeleni man, balandeleni. Bastard. Ah, nkosikazi. Mshini. Ah. Olunjani sula? Lihle kakhulu. Linjani lapha emsebenzini? Nikudiniwe. Hayi, kodwa ihambe kahle. Maluthela amanzi isithandwa sami sizotya. Uhlambe phambi kokuba sitye. Hlala kahle nkosikazi, uzobuye ukwenze lokho. Mama, bengicabanga ukuthi ngiqinise zokuphepha la endlini. Hayi. Siqinile nje. Cha, asiqinanga ngendlela efanele. Oh, hayi sengathi uzikhathaza ngathi ukhusela umuzi kaPresident uRamaphosa. Nako thina singabantu abangamanje abafihlayo. Nkosikazi, izitha ziningi laba bandla. Uthena nto? Nkosikazi, ngiwu-station commander. Ngakho-ke baningi abantu abafuna ukuthi bangigedule. Nyathela. Asiyazi uba ngubani kodwa ke ngunyana ofuna iposition yakho. Ungathi gqise ifuna ukubulala mhlawumbi acwecwele ifemeli yakho azokwenza into apha. Hayi ndiyakuva. Kunjani, kunjani impela mama. Kuva. Mandikuthele amanzi. Uzohlamba sizotya. Hayi, angimsisi. Oh, ntombazane yami. Hey wena. Sawubona baba mncane. Unjani? Ngiyaphila. Baba mncane ubuyaphi? Ngibuya phesheya baba mncane kade sebenza khona. Kodwa sengibuyile manje. Baba mncane nami ngiyathanda ukuya phesheya. Wey, uyathanda ukuya phesheya, wayibona phi phesheya wena? Watini ngephesheya? Baba mncane uzengisa. Jabula wena. Nyamboza, nakhe senifuthe impiko nje njengamabhigogo kwenze njani? Baba, sesicela indlela thina baba. Sorry lokusenza umzi wakho. Hayi, Shobani. Ngiyakhululeka. Nkosikazi, cela ungilandele. Mama, ngabe khona konakele yini? Cha wena ngeke mntanami. Hayi bafa kahle mboza abazabambe lesikishi nje. Mama, sikodle njalo silinde nini? Hayi makulungisa izinto ukuthi i-appetite ayibe khona. Nawe musuphapha wena. Ngazi mina insindiso yakho yini. Izokunika inkinga. Shimdi Entertainment sivela la kwavela khona izazi.